Ngiyabingelela nonke bathandi bomculo kamaskandi, bathandi bendlamlenze, the King of Kings. Sengifikile njengamanje ngize ngichazela ukuthi kahle kahle igolide lishawa kanjani. Sikhathele amanga abaculi bahambe bashaya amagolide. Kumele ngize ngichazela ngaphandle kokulungisa umaskandi, ngaphandle ukuthi umaskandi ulungiswe yimina, akekho omunye ongawulungisa, akekho omunye umuntu ozophumela obala ngitshela iqiniso ukuthi kahle kahle umuntu mayishaya igolide kuhlangana kanjani noRisa. Ngifisa ukuthi namhlanje ngimchazele nazi kahle ukuthi kuhlangana kanjani. Ngicela ukuthatha ithuba ngibonge kakhulu ngokungithenga umculo wami, bathandi bomculo wonke jikelele. Njengamanje sengishaye i-gold disc, ngayishaya ey'nsukwini nje ey'nhlanu i-album yami iphumile. Bekokokuqala-ke emlandweni, sele kungaqali ukucula, bekokokuqala ukuthi ngishaye i-gold disc ey'nsukwini ey'nhlanu i-album yami iphumile. Ngeviki ezayo ngomhla ka-19 kobe kuwesine sizobe sesimemezela ngokusemthethweni, sihlangane nekhampani yami edistributha umculo wami, simemezela ngokusemthethweni, singivezela lama-awards okuyiwona akhombisayo ukuthi ngihlabene, azobeke isitifiketi, ikakhulukazi isitifiketi sobe sona siphuma kwaRisa, okuyila khona okuvela khona isitifiketi. Engisazomchazela ukuthi isitifiketi sitholakala kanjani eRisa kuze bonke abaculi bekwazi ukuthi beyilande isitifiketi. Akekho-ke omunye umuntu onganicacisela bathandi bomculo kamaskandi, akekho omunye umuntu ongalungisa umaskandi uma ngabe sewuyela ekwadukeni. Kumele iqiniso lilungiswe yimina njengenkosi yongamelelo umculo. Ngicacisele wonke umuntu ukuthi igolide litholakala kanjani. Uma ufuna ukushaya igolide, imiphi imigudu elandelwayo, kwenzakala kanjani ukuze igolide lakho kube igolide semthethweni. Ngizoqala lana-ke. Umculi ufike aphathwe ikhampani emrekhodayo. Uma ngabe umculi ephethwe ikhampani emrekhodayo, bese kuba khona ikhampani okuyiyona edistributha umculo waleyo mculo ophethwe leyo khampani. Umculi uma ngabe eseqedile ukucula, kuyahanje-ke iyahamba ikhampani kuyona edistributha umculo waleyo mculi, iye eRisa. iRisa-ke is a record industry of South Africa, iyona yodwa ikhampani ebhekelele kwezokuqoshwa komculo. Kuyale ukuthi kumculi uma ngabe seqedile ukucula, bese ikhampani okuyona le emdistributhelayo le emfakela umculo wakhe ey'tolo ihambe ne-album yakhe ingakaphumi, ingakayiyogaywa, isiwe eRisa iyorejista lo album ngokusemthethweni ukuthi sekune-album ekanje. Bese ikhampani edistributhayo i-creator i-barcode esebenzayo, eskenekayo. Bese iRisa ikhipha ama-codes engoma, ingoma nengoma iba ne-code. Bese kuhanjwa kuyiwa la okubhaka khona kumculo. Inkampani ekuyona ephethe umculo nenkampani ekuyona emfakela umculo wakhe ey'tolo basuke bese bekunqumile bona ukuthi isitoko kumele sebenziwa isitoko esingakanani. Uma ngabe ikhampani le edayayo isidayile umculo walowo mculi, isiyathatha ama-CD wonke asesiwa e-warehouse. E-warehouse-ke lapha seyoskenwa khona onke. Njengoba ngisuke ngibona abalandeli bendlamlenze noma abalandeli bonke sebedayisa umculo komayimayi, bese kuba sengazuthi umculo umculo ongabaliwe. Kwenzakala kanjena-ke uma ngabe umculo usudayisela abantu, ufike wena uxhumane nekhampani yakho okuyona edaya umculo, okuyona edistributha umculo ufake ey'tolo, wenze i-order, bese bekukhiphela i-invoice. Usushilo nto ufuna ama-CD awu 10,000, bese ukhishela i-invoice uyawakhokhela. Bese uhamba ne-proof of payment eya e-warehouse la okufikela khona wonke ama-CD akhishwa khona mase eya kuphi kuphi ney'tolo kuphi kuphi. So ufika ne-proof of payment
kanye nobufakazi osukumnikezwe ikhampani osukade order kuyona okuyile khampani efaka umculo ezitolo. Bese le khampani kuyiyona ke ebizwa nge-warehouse isimnika ke lama CD eseskeniwe ase bhaliwe vele ukuthi asedayisile. Ilesikhathi ke sefikela kumina senganika abantu sokungabikho ukucabeka ukuthi njengoba sithenga komayimaya abalwa kanjalo ama CD i-warehouse ila impela aphumela khona ama CD ayikho iCD ephuma khona ingaskeniwe. Ngaphandle kokubacula basuke begayele endaweni engagunyaziwe ukugaya lapho ke lo mculo yakwazi ukugaya lapho athathele umculo wakhe ama CD ayidayisele abantu. Angikhulumi ke ngalabo njengoba benibona abaculi abaningi kumele ngimchazele namhlanje. Njengoba benibona abaculi abaningi uthola ukuthi abaculi umculo ushaya igolide kodwa igolide asikho isitifiketi saserisa. Abanye abaculi abaningi abaregistile umculo wabo ngaphansi kwerisa. Umculo wabo awukho emthethweni. Nama barcode abasemakhontenini ama CD ama barcode angasebenzi afakwa abaculi. Kukancane ukuthi umculo ngayerisa yothi u-apply isitifiketi no. Okwenzeka ukuthi ngishaya igolide in 5 days kodwa insuku zitho ukuqhubeka. Abantu bengasiboni isitifiketi ngoba urisa ngesikhathi u-apply isitifiketi ube esethatha i-album bese ezenzela ucwaningo kusukela la kugaba khona kuya ko-warehouse kuyiwa ezitolo kuyiwa kuphi bese thola ukuthi hayi lo mculo uqinisile noma le khampani iqinisile ukhuzana ushayela igolide bese bekhipha isitifiketi. Le sitifiketi ke lapha ezansi esegolide kuba nophawu olubhalwe lapha ukuthi risa bese endaweni egold khombisa lapho ukuthi isitifiketi segolide. Uma uyi-platinum kuba nophawu olubhalwe ukuthi risa bese endaweni eyombala owuthuthuvana okhombisa ukuthi uyi-platinum. Ngalokho-ke ngizama ukuthumela umlayezo ukuthi ngicacisele abantu abaningi ukuthi kuza kanjani. Ake ngibone-ke manje kulama flame lebonakale umculo oshaya igolide nansi flame esiqhamuka esinama CD phakathi ukuthi yona yaqhamuka kanjani ngoba ngizokusho ukucaca ukuthi ekade ingekho iflame phambilini ukuthi uma ushaya igolide bese uthola isitifiketi kwaphela erisa uthola isitifiketi esiqhamuka erisa okuyona khampani esukunikeza i-award ukuthi usoshaya igolide esuke isayinwe ziyiphathimandla saserisa makuze usifoje ngisho irisa ingakuvulela icala suke sisemthethweni. Ngizomchazela ngama-flame aqhamuka kanjani. Bekuthi kuqale sasingakaqali ukucula sasingakaveli nje ngethuba nje zakudala bekuthi uma ngabe urisa sewukhipha isitifiketi sewunikeza umculi ohlabene bese ikhampani kuyona le record umculi ithi thina-ke yini esingamenzela yona bese iyahamba iyokwenza framework isifaka ke manje lokho kwe-flame siyamnika bese yenza iphathi imnikeza-ke le yama-flame isiqhamuka ekhampanini yomculi. Uma ngabe lo mculi erani ikhampani yakho usuke ezenzele yena ngifuna ukucacisa lokho nikwazi ingakho amagolide engafani. Omunye uqhamukela nje nesixhobo sikagesi, omunye uqhamuka nomgoqo wasesangweni, omunye uqhamuka nefastela. Ingoba usuke uzenzela wena kodwa into efanayo i-award yaserisa. Lama golide-ke asuke eqhamuka sesiwaphethe-ke sesiphethe-ke ilokhuzana ingezuze ivalo abaculi sebephethe amagolide kanti zingezuze zesivalo sesiholuko ingoba umculi uyazenzela lamagolide kodwa ngakwazi ukuzenzela yona ile yaserisa. So-ke nami-ke next week ngizomkhiphela isitifiketi bese ngimkhiphela igolide engisuke sengizenzele lona ngisuka leyo usuzenzela wena usuzi-awada wena into ezohlala ubondeni ukuthi nani nayo award yami ongumfanekiso wegolide engayishaya nomhlazi ingaki kodwa kusukela kudala bekhonyeliswa abaculi irisa bekhonyeliswa abaculi. Angeke ngiphike ngoba amakhampani amaningi phambilini ebewenza amagolide
kuthiwa is a promotional award. Futhi uma ngabe i-album kubonakala ukuthi yenza kahle sidayisa 2000 ngosuku 3000 ngosuku bese kuthiwa asimenzele i-gold disc sithi useshaya igolide ukuze simkhuphule. Amagolide abanye abaculi bekungamagolide okubakhuphula ukuthi bayaboostwa ukuthi abantu bayabathenga bese bebenzela-ke. Kusuka namhlanje njengenkosi yamakhosi ngicela wonke umculi othi ushaya igolide bese sivezela lokho phela kwaserisa. Uma kungekho kusobala ukuthi alikho lelo golide. Uzibona ukuthi ngushoya ngikhuluma iphutha. Ngena kwi-website uRisi uyalethi mase kunikeza isitifiketi bonke abaculi abakabashaya amagolide ngisho phambilini bayavela ngaphansi kohlala serisa. Ungena kwi-website yabo www.risa.gov.za ubheke lapho ngaphansi kwemklomelo uzofika nje ngibambile i-award yami engayithola eRisa khona lapha bese uba-check bonke abaculi esibeke bahlabana ngamagolide. Fisa kwaziwe ukuthi ucwaningo luyenziwa ngaphambi kokuthi kuphume isitifiketi. Akekho umculi okumele athi ushaya igolide ebenzenzele yena iflame. Kumele athi ushaya igolide ngoba esivezela lokho kufanele ukuthi asivezele khona okuyi-gold certificate esikuqhamuka eRisa. Ngibonga kakhulu. Bye.